nginayo mina. I think kwaku 3.5. 3.5 or 3,000 lapha ngisakhumbula kahle. Hayi bese ngiyayikhipha ke imali ke. Hayi manje ngisesigodlweni ke bese athi umzo yazi ke ngikubuke ngakuthanda. Yabo. Ngiyakuthanda nje kwangempela. Yabo. Ngiyakuthanda ukuthi nje iqaleni angikwazanga ukuthi ngikutshele nani. Kodwa angeke ngize ngiqambela amanga. Ukhona okhona. Yabo and unengane encane. Ngizwile lapha enkundleni zokuxhumana abantu bengiblame ukuthi ngangena kanjani ngazi ukuthi ukhona okhona. Siyazi vele indlela ekuphilwa ngayo. Wonke umuntu ufika kukhona okhona noma ngathiwani. Mina akaze ngitshela ukuthi ushadile futhi wayengashadanga ngaleso sikhathi. So wathi ukhona okhona. Hayi ngangingamfuni because ngangisaba ukuthi ngeke yabo inyanga ngisemsela imithi nani. Kodwa lo muntu uma usuqondene naye kanje angeke uzomphikise. Yabo angeke uzomphikise. Kwabo ukuthi ke ngithi mina sekuhlafunele kwabo ukuthi ke ngithi mina ke hayi ngeke sizoyiqeda efonini yabo. Hayi ngathi mina sizoyiqeda efonini. Hayi ke abesethi naye ayikho inkinga ngoba nginayo inamba yakho ke. Hayi wayese umuntu ke nje wayesefika ngisho emsebenzini afike nama bodyguard yabo mhlawumbe azongishela imali elunch nani yabo nje nama ngifuqa amanga ngase sengimthanda. Ngamthanda wangempela ngamthanda ngabona ukuthi yabo manje angisakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Awungeke udabule. Sengikhala sengimkhalela mengambona ngikhala minginyembezi. Hayibo ukhala minginyembezi. Inyembezi. Ngase ngimkhalela ngangimthanda wangempela and ngangikholelwa kuyena ngalendlela ukuthi abantu abakwi cycle yami bamazi ngami umzo yabo. Believe it or not, sorry. Umzo mina ngangamazi and abantu abakwi cycle yami bamazi ngami umzo. Njoba nawe wa introducewa kuyena ugula. Yes, nami nga introduce abangani bami because ngangamazi. But 2 months down the line sengijola naye umzo hayi ngabona ukuthi hayibo nanga umuntu etrend aba serious indaba yakhe. Yabo sehamba ngoma Lamborghini because wakafika ngisho nangaye eNandi Lamborghini yabo. Hayi yabo nje nami ngimjabulela ukuthi ayichasha ukuthi isiphiwo salomuntu yabo sihamba kahle yonke into right. Ngisho abangani bami ngasalala ebusuku ngithi mina ningalali kumele simlalele yabo kwivuma FM yabo. Simsupporta nje ngimhleze efuna ukuthi ngimposte ke bese kezila angisendele isithombe sakhe nesithombe sengane yakhe athi angibaposte yabo. So ngangazi mina ukuthi mhlambe ushadile. Okay kodwa ngiseza ke lapho. Ayike sijoleke ke sijole kwathi ngoJuly ngagula because ngangathi ngephathini umngani wami. Umngani wami kwakade nginephathi ngagula kwangathi ngine COVID 2020 angithi 2020 seku 2020 manje okay. Yebo seku 2020 ngijole naye 2020 vele. Angithi mina yena ngamazi ngo 2019 towards the end of the year. Okay. Sengimbona okwesibili kwase sekuvele seku 2020 uqala unyanga ngoJanuary kanje. But mina ngajola naye ngoMarch. Okay. Yebo. Ngajola naye ngoMarch. Hayi ke emva kalokho ke ngagula ngoJuly. Ngagula nje u3 weeks wonke ngoba ngangikade ngiphumile angithi kwakade kuthiwa singaphumi. Kuyi lockdown. Yes, saphuma ngaphuma mina ngaya kumngani wami kunephathi sahlangana kwasho ukuthi umngani wami usebenza eclinic kanti wayene COVID. So satheleleka kanjalo ke ngalala phansi nje u3 weeks wonke. Umzo wayengidinela ukuthi ngangade ngiyephathini yabo nje engangikhulumisi sengikhala sengiguliswe naye lokho ngiguliswe naye COVID ngala nanga umuntu wami naye ungigabhile yabo nje akafuni ukukhuluma nami ufuna uncenga uyathanda ukuncengwa uyathanda ukuncengwa. Hayi ke kuba ukuthi ke uzophela uJuly ke ingene iUIF yami kanti kuzoba ibirthday yakhe. Ngabe ngomthengele iskipha se1000 eGateway. And then bese ngiyamtshela ukuthi hayi khona igift yakho la mawukuthi kanjani ukuthi ubusy sacela uthume nombaba azoyilanda yabo. Hayi athi yena hayi okay athi okay. Bese ukuthi ngebirthday yakhe ekseni khona nje iphupha ngaliphupha kambi. Ngavuka mina ekseni kakhulu yabo ngaphupha iphupha elinaye phakathi. Ngavuka nje ekseni mhlawumbe o5 ngiphuphe kabi. Hayi mengithi ngiyavuka ngaposta ngithi ishi ngaze ngaphupha kabi abe comment abethi wozo lesi gift yami yabo. Bese ithi mina iba ukho busy bese thina hayi bese ngithi mina ngize kephi bese hayi
was Everlem ngizobe ngiseverelem yabo esikoleni ngizoba busy isikashane bese yabo ngiba right. Hayi ke nangempela ke ngiyeverelem angithi yakhumbula ukuthi inyanga yonke bengingamboni ngilele phansi ngigula ine covid ngiphuza noma antibiotic nani theme sengihlala nayo mhla 5 August ila engakhulelwa khona ke yebo because nami bengivele ngingasa prevent ngoba kade kuyi lockdown afuqa manga nginqeni eclinic ngoba kwakuvele kugcwale antibiotics ayacleaner ke yes nase clinic kwakuvele kugcwale ngaphandle so nje ngangasa prevent kanti mandla ngomuntu opreventayo. Ayike shuthi ngikhulelwe ke nami ngingazi ukuthi ngikhulelwe kuba ukuthi mase sengina 2 weeks khona futhi elinye iphupho engaliphupha nje okay ngeke ngizwe ngikwazi ukuthi ngilichaze but nalo ngiyacabanga ukuthi liwumthelelo ukuthi ingane yami iphile namhlanje yabo. Okay ngazazi senginenyanga ukuthi ngikhulelwe ngabona ngingayi ama period. Hayi ngizivele ngitshela umngane wami ngithi heyibaza ngiyanga ama period kanje umngane wami useze clinic ngithi ngiyanqona nje nokuthenga pregnancy test athi umngane wami hayi ngevele sohlangana nabo ngizokunikeza ama pregnancy test nana nginike ama pregnancy test nje emva lokho bese ngiya check ukuthi ngikhulelwe ngithola ukuthi ngikhulelwe umngane wami bese ngibuyela kuyena bese ngithi mina hayi anginalutho angikhulelwe emva lokho bese ke ngisendela umzo ukuthi ngikhulelwe. Hayi aqala athula ngiziphi hayi ke ngitshela nosisi wami ke ukuthi ngikhulelwe yazi ngivele ngiqale lapho ngivele ngigule ke ngiphalaze kuthiwa into umungayazi ayigulisi but uma usuyazi iyakugulisa. Ngiqale ke ngigule ngiphalaze nani kuba ukuthi ke umzomi esiqhubeka esikhuluma naye umuntu ongabazayo ukuthi ingane yakhe ungani na ngoba wena wahamba ephathini yabo wena shuthi uphuza utshwala yes ngiyaphuza ngiphuza iwayini ngakutshela siqala ukuthandana ukuthi I drink red wine yabo angikholelwa ukuthi uke ahlangabezana nentombazane engaphuzi yena wona wonke amantombazane esengikwazi mina angenile empilweni yakhe wonke sonke siyayiphuzela Nkosi yami noma singazoni idakwa. Yebo ke ayike kuba ukuthi ke mina ngithi mina kuyena no uyazi ukuthini because vele njengamanje uku public figure and angifuni kube ngazi ukuthi nami yabo sengizokupintshela khona enanani ngizocela nje ukuthi silinde 9 months yabo. Ayike nangempela ayi ngihlale ke kuba ukuthi ngiyagula but ngiyazama ukusebenza kunaloko nje futhi along the way ngangikhombisa ukuthi anginayo inkinga nayo because ngangisaqhubeka ngimlethela nje ama clients kwazi kwasuku ugogo wami ePortchefstroom wakhipha 25,000 wakhe cash nanamhlanje ugogo leyo mali usangimemeza ngayo cause akazange azosizakala ugogo wathi into zakhe zavele zaba worse kungasiyena yedwa 25k cash I was there. Nanamhlanje ugogo mengibona uyangibuza ukuthi Thando noba bengane yakho iphi imali yami akakhohlwa because ngabuyela kuyena umzongo ngamtshela ngathi yazi ugogo ukhuluma ukuthi nina akazange zalithola usizo kodwa imali yakhe kanjani wangizipha nomunye futhi waselamonti naye wayefuna izinto zebusiness lakhe naye wafika wakhipha 25,000 azange zasizakala izinto zakhe nje zavele zabheda kakhulu. Hayi ke kodwa abagcina bengixolelile because nami ngangingenalo icala nami ngangibona etrend ngaleso sikhathi sikholelwa kuyena yebo. Hayi ke kuba ukuthi ke sihamba isikhathi ngize ngibelethe ngiqamba amanga ngingakabelethi zifike indaba kumina ufika ukuthi okay umzo ulobolile elobolile nje lo amlobolile manje umfice kuvele kukhona okade emlobolile embesile lo kade emlobolile embesile uhambile ke ubesekhulelwe esena 8 months esena complications